khona lenyanga engibhazile bathi abantu angikhulume ngayo kwaukuthi bengisabhekene nenyimpi bengisabhekene nale yampi lengiyiqalile yesikesh bengisabhekene impi yesikesh ngithe ngibhekene nempi yesikesh ngabhazwa enye inyanga ebizwa ngumfana futhi Mkhwanazi mfana futhi Mkhwanazi sengiqedile ngesikesh sengibhekene nawe ndoda ungibhazile mfana futhi wathi mawungibhaza mfana wami wangitshela amasimba waze wazongitshela ukuthi waxoxa ingane kwani mfana futhi wathi ungaphephula umuzi wami nga understand ukuthi awungiqondi ukuthi ngubani wazi kahle mfana futhi ukuthi wawafika kumina uzofuna umakhanda oil umsebenzi wami ngiyamprotect umuntu osuke efune iproduct yami kodwa uthema usuveza umakhanda oil ku live wakho ko TikTok wangithinta kwaukuthi angikwazi ukudila nawe ngisabhizinesi cash angikwazi ukudila nawe ngisabhizi ngingakaconsult esigodlweni mfana futhi ngiconsultile esigodlweni mfana futhi ngiqedile ngesikesh ngibhizi nawe mfana wami njengamanje njengoba sengifika kuwena mfana futhi ngizokunika izinsuku ezintathu zokwenza ulive uxolise ngizokunika izinsuku ezintathu njengoba namhlanje kulosithathu ngiyalibala nalolu ulosithathu ulosini ulesihlanu iyaphela ingqinamba ngomgqibelo mfana futhi ngizovula amafayili akho mfana futhi ngithi kuwena already imimoya njengamanje ithukuthele already kumakhanda dam kuthukuthelwe ngithi mina kuwena ngoba unomakhanda I normally don't do this ngoba unomakhanda oil wawulanda uyazazi izimpi engakunqobela kuzona mfana futhi Mkhwanazi emtuba uyazazi mfana futhi ngiyaphinda ngithi kuwena izinto owayikhuluma nami ufikile ezinye watshelwa yimi zona ezinye ngizithola manje ipower njengoba ihamba all over kusetshenzwa wena nginefayeli mfana futhi ipower izozama ukulidedela ngendlela yakho kodwa mina as King Bhaka ngisakunike 3 days kodwa ngeke ngivimbe imimoya ngendlela ethukuthele ngayo iza kuwena mfana futhi Mkhwanazi uyazazi ukuthi uyiscam mfana wami mfana futhi Mkhwanazi uyazazi uyiscam mfana futhi Mkhwanazi uyalazi iqiniso between wena nomngakho lapha endlini uyakwazi ukuhlukumeza ohlukumeze ngaumngakho ngezizathu engizozibala ozenze kumngakho wahlukumezeka mfana futhi Mkhwanazi uyazazi izinto ozenze emntwaneni wakho mfana futhi Mkhwanazi uyazazi izinto ozenze kubantu ebebefika bezofuna usizo including abesifazane mfana futhi Mkhwanazi uyazazi izinto ozenzile ezingalungile ngikunika 3 days mfana wami ungibophe mawuthanda sengiphezulu kwakho ngiqedile ngesikesh kulo 3 days ungifonele wenza live inamba yami mfana futhi ngiyinika wena today it is 0798130260 ngiyinika wena ngqo umoshile mfana wami ezweni uyazazi imali zabantu oyithathile abantu wangabenzela fokon uyazazi mfana futhi uyazazi imali zabantu obaqole zona mfana futhi Mkhwanazi emtuba masimba akho uyazazi xolo yimina manje angakafuni ukungena kuma details mfana because okwakho kuzofana nokwabanye okwakho ngokufana nokaSigujana ngizoqinisa isandla kuwena ngoba ungizele ngobuso angiphendulwa mina mangikhuluma awungibhazi mina mfana wami awungibhazi mina tshela yimi awungibhazi mina njengoba ungibhazile mfana wami ngifuna imali zabantu lezi owayithatha baningi ufuna uyibuyisele emuva 120 100 and money before uyibuyisele
ngifuna ukuthi umuntu owathatha imali yakhe aqala ahlale nawe phansi kuqala, ngoba vele kushiwo njalo ka spirituality kuthiwa umuntu uhlala naye kuqala muconsulte. Mengabe usuhlulekile mina ngizofeza yonke into. Mfana futhi ungiphazile mfana wami, ngakubuka ngathi ubheke lenja uyasazi isimo sempilo yakho, wena uyakwazi ukugula ohamba nakho. Mfana futhi mkhwanazi, uyakwazi, uyasazi isifo songakwazi ukuyiphatha kwakho. Mfana futhi mkhwanazi, funa kwenziwe ubulungiswa kubantu abama victims akho. Ungibhazile mfana wami, benge ngikwazi ukudila nawe ngingaqedanga ngescash. Ngiqedile ngescash njengamanje sengibhekene nawe ngqo, kodwa before ngiveze konke mfana wami konke, because umndeni wakho ozalwa nawo ulalele ufuna ukuzwa ukuthi liphi iqhaza olibambile kubona ukuthi kubeshe. Abantu besifazane ebebehamba wena bafuna ukuzwa ukuthi liphi iqhaza olibambile ukudlala ngabo ngendlela odlale ngayo, different types zokudlala. Mfana futhi mkhwanazi, sengikhona mfana wami, sengikhona mfana wami, ngikunika only 3 days. Wenza ulive waxolisa ngizoba nendlela ehlelekile engizodila ngayo nale metha. Ngizobacela mawuxolisa, ngizobacela bonke abantu abama victims akho, kakhulukazi labo thatha imali zabo, ngizobacela ukuthi bazohlala nawe phansi nilungise naningalungisa khona. Mawuxolisa kodwa mase ngiyaphinda futhi uyithathile imali zabo, mawukwazi ukuzehlisa ngizosebenzisa lo makhanda oil okuwena ukuthi ngifacilitate lento ababeyifuna kuwena bangayithola. Sewuthatha imali ezinkulu ngalo makhanda ngizosebenzisa wona ngifacilitate umehluko. Mawuxolisa ngizodila nabo beza private, siqede private. Kodwa mawucabanga ukuthi uyingakara, khohlwa mfana wami, khohlwa mfana wami. Bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta ubhakudakwe yini, bathi ngengqwele ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholota lamachise. Mfana futhi mkhanazi, you are nothing la mfana wami. Phekane nje ngqo nawe njengamanje full sack la ukhona mfana wami. Qole abantu aba serious mfana futhi mkhwanazi, ngisazoveza amahlazo hluleka ukuyithiba uyindoda. Ngikunika 3 days. Number yami 0798130260. Ungifonele uma uthi wena unento ekwazi ukuphephula indlu, iphephule manje ngoba mina ngiyasondela manje. Mina angixoxa ngane wane mina, ngiyasondela mina. Mawuthi nawe uyaphephula, naku umuzi wami, phephula manje. Mawuthi khona isilwane othi unaso, sithumele manje ngoba ngenhlanhla kukhosilwane. Ngikubheke baba, ngaze ngabheka yonke indawo, awuna silwane, awuna fokhona. Uyiqolela abantu nje bese uhamba uqebula amagqolo ezihlahla yonke indlela, qebula uhlanganise bese uthi unzima. Sazokuchaza mfana wami, mfana futhi udlalele etshene ezifayo. Sazokuchaza ngibhekana nawe ngqo njengamanje. Ngikunika 3 days. Baba yini ngizonibona ngomgqibelo, sengizoveza ama5 la bengabe ngangifonelanga didela yonke into. Kodwa ke ngiyakutshela mfana wami, uzogwetshwa emazulwini bese ugwetshwa emhlabeni ngobenzi bakho bobubi. Uyangizwa ngithini mfana futhi? Ngithi kuwena uzoboshwe emazulwini mase uboshwe emhlabeni ngokudlala ngabantu. Ngokudlala ngabantu uzoboshwa kabili wena. Uzoboshwa emazulwini. Abantu banamadlozi, abantu bayathandaza, abantu banoNkulunkulu. And ugobela wami uNkulunkulu. And angiye kwesaba ngoba ngiyazi ukuthi unami. Intonga yakhe, udondolo lwakhe luyangiduduza, lunginika amandla. Imihla yonke yokuphila kwami. Unamba bani wena? Masimba. Umsebenzi wakhe ngendlela naphiwe ngayo. So ngabona ke singekho ke isidingo sokuthi ngingalithathe lelo thuba ngoba naye
impela besaqhubeka ngendlela beqhubeka ngayo ukuthi-ke sikwazi ukuthi lento iphele kuqale kabusha. Nokho-ke yebo sihlobene naye kakhulu, kodwa-ke akusho ukuthi noma sihlobene sesingachwensana noma futhi kungeke kuze kube nayo into eyinkinga, ngoba nje abanye abantu yazi bese bebulalane ngento engenamsebenzi nje abangayilungisa ngomlomo. Phela abantu nje banakho ukuthi gcina omunye esefisela omunye ukumbulala noma esemqhumisa ngesibhamu, kube kuningi okungenzeka, uyabona. Kuba indoda ngoba unemasela, kodwa mengabe sekunabantu abakhulumayo bethi hayi bo Mkhwanazi lento angisayithandi, ngiyafika kuwe ungenzela izinto, kodwa mekulokhu eqhubeka kanje angisayithandi lento le. Semna kuye futhi ubhaka kwabantu abafika kuye abasizakala kuyena, nabo ngicabanga bekhuluma into efanayo. Ngalokho-ke ngithi ake sibe isithombe esihle nakwabanye abantu asebengaze bekhiphelana iy'bhamu bedubulane ngento nje bangayikhuluma umlomo ukuthi hayi ndoda ushayise la, nami ngashayisa la, nawe washayisa la, kwase kuba nje. Nangazi ukuthi kuba indoda ilokho, ngoba impela izinto ezikanje sigcina seyifika esigabeni esinzima, sekunabantu abangase bethwele umkhuzuko ngendlela engaqondakali, uyabo. So-ke sibeke sesithathekayo leso sinqumo ukuthi sikwazi ukuthi sithelelane amanzi, sixhawulane, sixolelane, kuze-ke na umsebenzi wakhe ungaphazamiseki nowami futhi ungaphazamiseki, ngoba ngisho nje abakholelwa kuye ey'ntweni azenzayo bangangabazi lokho ngokuxabana kwami naye, bengaqhubeka nje baye kuyena ngendlela bebejwayele ubuya kuyena, ngoba naye ukhona njengoba nami ngikhona. Yabo, ngeke ngiphike-ke lokho besithelele namanzi naye uMfokanzama, sabizana ngey'hlobo, kwangazi ukuthi akaze kwenzakale lutho, kanti indaba ibisinkulu isiyisigaxa, angazi ukuthi akaze kwenzakale lutho. Samukelana nje kahle, saxhawulana-ke, so kwaba yilokho. Noma-ke ngithe ukudukaduka ngiya kwakhe ngoba nayo lokhu kwama-GPS kubuye kuhluphe, kodwa-ke ngigcine sengiyaleleleka kahle, ngathola-ke khona. Kodwa nje kungijabulisile ukuthi lento ekugcineni isize yadlula. Umncofana omunye ukhulume kabi ngomunye, ukhulume lokho nalokho, agcine izinto zakhe sezonakala, kube kuningi nje okwenzakalayo okungenza ukuthi umuntu isithunzi sakhe siphele ngempela, uyabo. So-ke ngokulalela-ke nami abalandeli bami nokulalela obhuti abadala ababengikhuza bethi hayi lento ayilunganga, behlisa futhi nesithunzi sobunyanga, ugcine ningasathembakali-ke nobabili-ke manje, uyayizwa loo nto leyo. So ngalokho-ke kwenzekile, sibonanile noBhaka, King Bhaka, kwadlula kanjalo. Ayekho okhiphela omunye isibhamu, akekho omunye wenze ini komunye, khulunyiwe nje ngomlomo, ngoba wonakala ngomlomo ukuthi nje sengaze nginqume uBhaka, ngimnqumele nje i-social media, noma naye sengaze nginqumele i-social media. Awuyicabange loo nto, kunalabantu ababulalelana izinto ey'ngenamsebenzi okwangempela abangayilungisa ngomlomo kwedlula. So-ke ilokho nami engithanda ukusho ekhasini lami ukuthi abalandeli bami cha, bengakhona ukuthi siyonqofana, kodwa nje sikhuluma njengabantu abadala asebekhulela abanomqondo, uthi ndoda mangase kube kanje sekulimala amafutha akho, manje sekulimala nawo kwakho, uyayibona loo nto leyo. Kanti izinto ziyasebenza zakho nezami ziyasebenza ngendlela yazo, uyayibona loo nto leyo. Ngibona ukuthi sihlakaniphile
noma ngihlakaniphile ukwamukela leyo offer yokuthi sikwazi ukuthi sikhulume njengamadoda sidlule, ngoba vele khona ngasemlonyeni ubhaka ugudi kakhulu, ngeke umelane naye, futhi ke uyakwazi ukukhuluma kakhulu ugudi, ngeke nje umelane naye, futhi kuzogcina yena enkulumeni. Noma usuthule uzokutinyela, alokhu ekutinyela udumo. Manje awubukeke uma umuntu ohlakaniphileke ujabulisa leyo nto, nabanye abantu kade besuka kuwe bebuke lento ukuthi yabona kuyalimaleka lapha esithunzini, nawe ugcina usukhuluma namagamana angekho right. Ngicabanga ukuthi ke sithathe isinqumo esihle, ngoba nomunye umuntu ke limali engale thiwa wagcina exabane noSibanibani. Uyayibona loo nto leyo. Khona ngibe nenhlanhla, kodwa nginayo inhlanhla ngoba ngumuntu okwazi ukuthoba, ukuthoba nokumuza umuntu mekhuluma ekhuza, uthobe khulume njengamadoda wedlule. Kanti nabanye bengayibona-ke into enjengaleyo, sengaze bebulalane ngento engenamsebenzi engalungiswa ngomlomo kwedlule, uyabona. Hayi.